Iselect Africa TV updates sawubona mbukeli ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela igama lami ngingosi nenhlahla. Engena manje ezithi umongameli wezwe umnumzane Ramaphosa usefikile eThekwini uzohlola umonakalo odalwe izimvula ezinamandla eThekwini namaphethelo. Kanti-ke umongameli ubefike-ke ephekezelwa undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal umnumzane Sihlezi Kalala, uMxolisi Khawunde oyimeya yomkhandlu waseThekwini kanye namalungu ekhabhinethi hambisana-ke nongqongqoshe. Kanti-ke ezinye indawo asethe wadlula kuzo isendaweni yalaphaya ku-Ward 22 eClermont, kodwa-ke zibukele okunye okwenzakalayo. Sehlele KwaZulu-Natal esibuhlungu kanje. Ngizocela-ke ukuthi sidedele umongameli abingelele emndenini, adlulise amazwi egameni likahulumeni. Kodwa manje ngimdedela ngisho nje ukuthi azini ukuthi kukho konke sinani, sizozama ukubambisana nani kukhona konke, from umasipala to iminyango ehlukahlukene njengomnyango